Sibingelele kuphi nakuphi la kufinyelwa khona lo mbukiso ngenza kwethu. Sicela ukuthi ni-like, ni-share, ni-commente, nenze konke okufanele ukuze nizokwazi ukuthi-ke nithole zonke iy'ndaba esuke siyiphosta ngaso sonke isikhathi. Zithi-ke zanamhlanje-ke inkakha yezomculo we-hip hop uBig Zulu, umcimbi wayo-ke uhambe kahle kakhulu ngoba siyakhumbula ukuthi-ke ibike yamemezela lapha emakhasini ayo ka-Facebook kanjalo no-Twitter no-Instagram ukuthi-ke izobe inomcimbi lapha woku-celebrate i-birthday yayo. Izobe-ke ihlanganisa u-40 years ikhona emhlabeni. Bekukuhle kuhle kudelileke lapha emcimbini wayo, kukhona nabaculi kanjalo nje nosaziwayo okubalwa uNgizwe Mchunu, uKhuzani MfokaMpungose, woLwandlunkulu, bebaningi kakhulu, noma kaSjava kanjalo nje noSjava zizoyiseka inkunzi eyaziwayo kwezomculo. Ngenza kwethu-ke kuyinto enhle kakhulu lokho esikubonayo ngoba kusho ukuthi abaculi basekene ngaso sonke isikhathi, omunye nomunye uma ngabe enza something bayakwazi ukuthi babambisane ngoba sibonile iy'pheko ey'phuma laphayana ziya kuyo insizwa uBig Zulu. Abantu abaningi nje banikelile, banikelela yona insizwa uBig Zulu ukuthi umcimbi-ke uqhubeke kahle. Siyabonga-ke ngenza ukuthi sicela ukuthi-ke ni-like, ni-share, ni-comment.